Iziphathimandla zomgwaqo esifundazweni iGauteng zithi akukabi khona okutheni phakathi kweNile Toll Plaza, iKranskop kanye nePhumlani Toll Plaza ku-N1 kanti zisiqaphile isimo ukubheka laba abagijima ngesivinini esiphezulu nabashayela bephuzile. U-N1 okumgwaqo omatasa kakhulu kuleli ngalesikhathi sonyaka kanti usuhlonzwe njengomzilo nezingozi eziningi ezenzeka kuwo ngenxa yokushayela budedengu. The roads are extremely busy at this moment. In the last hour there were 1,900 cars an hour coming through Moy River, coming to Gauteng. There have been 2,500 of those on the N1 coming into through Karasol to Gauteng. Kusenjalo eMpumalanga ku-N4 uma ubheke eHighveld iziphathimandla zithi zisiqaphile isimo kanti sekunxuswa abashayeli ukuthi balandele imithetho yomgwaqo kanti kunezivimba mgwaqo eziningi ukuqinisa imithetho yomgwaqo njengoba kulindeleke kube yisonto elimatasa emngceleni wakuleli neMozambique eLibombo. The province, most of the roads haven't picked up as much traffic as we had anticipated, with the highest on average being about 600 and 504 respectively, and then the lowest being just below 200. Kanti khona manjalo eMpumalanga bakhona sebekhalalwe ngamasongo kaSigonyela ngenxa yokushayela budedengu bephuzile. We have arrested about 19 motorists, 12 of those were for drunken driving, probably in residential areas, and but the other 4 was for speeding, excessive speeding.